Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu siyakhuleka naze ihamba phambili. Ubhuntshile Owokuketula Imeya.Iseyinkinga Eyamanzi eMvoti kanti liphinde lahlehlelo wengozi yeloli eThekwini. Sanemukelene nabesilo kwindaba ze1KZNTV. Kawuhlala ngomhlangano okuketula umeya kamasipala waseMvoti maphakathi KwaZulu-Natal uZamani Malembe njengoba bekulindele ukuba kubanjwe namhlanje. Amaqembu aphikisa ubalo ABC kanye ne-ANC afikile emhlanganweni athi kawuhlalanga ngoba imeya yisikhulu esiphezulu kanjalo nosomlomo womasipala abafikanga kulo mhlangano. Lo masipala uphethwe ngokubambisana phakathi kwe-IFP kanjalo ne-ABC. Umholi we-ABC uPhilani Mavundla uthi abasazoqhubeka babize omunye umhlangano okuketula imeya ngevoti lokungayethembi ngoba selokhu yangena-ke ehlaleni akukho ingqalasizinda ke ihambise emphakathini kanjalo-ke nesimo samapayipi endle sibi kakhulu kulo masipala. Amaqembu aphikisayo kumasipala omvoti athe umhlangano wanamhlanje wokuketula imeya ngevoti bewusemthethweni. Safika emhlanganweni obufa uqala ngo-10 awuqalanga kumhlangano ngo-10 esiqaphelisisileke ukuthi amakhansela onke enkatha abengekho. U-MM usithumelile kuyena uthi ayolanda wathi akawubizanga umhlangano kodwa okuxaka uthi ama-adverts nawo akhe abhalwe yena u-MM umesethi akawubizanga sisazike kodwa-ke kucacile ukuthi u-MM khona achema nabo ngoba uma ukuthi khona iphutha belenze nje wathi sebiziwe bekufanele zemhlanganweni ositshetha khona iphutha elikhona ngoba bekuneningi lamakhansela emkhandlweni. Umeya namanye amakhansela e-IFP abangafika bonke kodwa futhi no-municipal manager okufanele ngabe uyena ukuthi umeya uspeaker in fact engekho naye then kukwazi ukuthi kuqhubeke uhlelo lokuthi kusetshenzwe uhlale umkhandlu abangahlala ngenxa ukuthi bonke abekho bavele ba decide ukunyamalala okwenziwa municipal manager kubi kakhulu ngoba yena ubekade ekhona sifike khona la kwashaya u10 kufanele uqala isikhathi somhlangano wavele wahamba. uMavundla uthe imeya ekhona njengamanje ayenzanga lutho ukuletha isidingo nqangi zomphakathi kusukela yabekwa. Esikhathini esesevile onyakeni khona ubuholi baseMvoti awukho umgwaqo sebeke bawukhanda mina la ngihlala khona. La ngihlala khona awekho amanzi. Sonke lesikhathi kunobuholi obukhona. Ayikho into esenze ukuthi sibe namanzi. La edolobheni nginekhaya la edolobheni. Yonke indle ela edolobheni iyahamba iyongena emanzini bese kuthi makushona enzansi iphuzwe abantu bethu. Ngakho njengamakhansela sekufikela sithi khona kwenele. Kanti i-ABC ne-ANC ithe izohlabela phambili nevoti lokungabethembi umeya uZamani Malembe. Umthetho uthi njengoba besicela umhlangano wabizwa u-MM wagcina wangahlala okuzolandela kulokhu einsukwini ezine sizofuna omunye umhlangano esoyifaka namhlanje isicelo salo mhlangano. Uma ngabe futhi lo mhlangano ungahlala asijahe ndawo kufa umuntu. Uma be lo mhlangano uphinde ungahlali sesiyobhalelwa MEC simcala ukuthi akube uyena osehlalisa umhlangano. Ngenhlanhla imkhandlu iholwa ngemithetho ethile. Kunama Structures Act kunama Systems Act so sizobuyela singene ohlelweni lomthetho ngoba yonke into yala sifuna ukuyenza ngemithetho. ANC ifuna ukuyenza yonke into ngemithetho ayikho into esifuna ukuyibulldozer futhi ngeke sigibele phezulu kwamatafula siqimbe senze izinto ezingavumelekile. Sizawulinda sophinde kufakwe enye motion. Kunezinsuku ezilandelwayo phinde silandele ezinye but siyazi ukuthi kugcina kuhlalile umkhandlu awukho umkhandlu ongabaleka nawo and kubhlungu kakhulu ukuthi ngoba lento yenza kucaca ukuthi laba bantu abanandaba kangakanani nabantu ingakho bebaleka ngoba bafuna ukuba semandleni bebebazi ukuthi abazange bawine emvoti kodwa manje bayabona izinto ziyashintsha ngoba babehave sokwabantu ongathi bawina abazange bawine by the way IFP namakhansela amancane kakhulu la and iANC iyona namakhansela amaningi emvoti ne-ABC uma sebehlangene bayimajority enkulu ongeke uyenze lutho so ke kuyacaca ukuthi inkatha iyazi ukuthi njengoba benza lezi senza abazenzayo izinto abazenza eindaweni eziningi but ekugcineni kuzawugcina umkhandlu uhlalile and isinqumo esisithathile ukuthi asibuyele emumva siqhubeke sifake enye motion. Ithintwa imeya uMalembe uthe ubengenalo ulwazi ngomhlangano wanamuhla. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngise-Great Town. Kube uthacisha kwaphela unyaka wonke indawo ehlanza amanzi kumasipala waseMvoti maphakathi kaMthaniya ingasebenzi. Lokhu kulandela emva kokuba iy'nsiza kusebenza kule ndawo sezindala kakhulu kanye nokungakhokhelwa kwey'nkampani zosonkontileka. Lokhu sekudala ukuba-ke yonke indle efanele ukungena kule ndawo ukuba iyongena emfuleni esetshenziswa kumphakathi kanjalo-ke nephunga lawo-ke alilihle neze njengoba-ke selinuka ngendlela exakile kanti namaqembu aphikisayo asengenelile kulolu daba.
Sekuphele unyaka indawo ehlanza amanzi emvoti ingasebenzi okudala ukuba indle ingene emifuleni esetshenziswa umphakathi. uPhilani Mavundla uthi kusuka ngonyaka 2011 umonakalo ubusuvele uqalile. Isimo ke esikusona emvoti kodwa futhi uma ubheka lamanzi aqhamuka ngaphesheya indle futhi leyana nayo ephinde izongena la emfuleni. Ileso ke isimo esibhekene naso. Le plant ke yase Greytown inkulumo ke zithi inyanga ezisithupha ingasebenzi. Cha kulona iqiniso lelo. Nginobufakazi obhalwe phansi nobambekayo ukuthi mawuhlehla uya ku 2011 iplant le yala emvoti ngaleso sikhathi icapacity yayo yayisincane okanye umthamo kunendle engenayo yayisi 120%. Lolu daba selingenelwe amaqembu aphikisayo. uRajan Maharaj omele DA uthi umzinyathi ubabhekisele phansi abantu basemvoti. This falls under the ambit of Umzinyathi district municipality. And if truth be told, they have let the people of Umvoti down. This plant is testimony to that fact. Umzinyathi municipality is in charge of bulk water. We also had a project called Krigiburn Water Pipeline Project that was commissioned. It was supposed to be handed over to the community at a cost of over 880 million rands. The project is now either abandoned, suspended, we don't know, because there is a breakdown in communication between Umvoti municipality and Umzinyathi district municipality. Kanti isikhulumi seqembu le-ANC uSinethemba Hadebe uthi sekukaningi bekhuluma nomzinyathi mayelana nodwaba lamanzi kule ndawo okungangokuba sebedlulisele nakungqongqoshe umchunu. Phawula kwethu ukuthi umzinyathi sekuyisikhathi eside kukhulunywa nawo to an extent sesize raise no national minister ma issues of these things okuhlanganisa ile septic tank na amanye akhona ikhona lapha ngaphesheya eGugu lethu eseduzane mobheke ngaseTVET neyamanzi ekhona lapha phezulu namanye kuzona zonke ezinye indawo ezikhona la emzinyathi kubukeka ngazuthi umzinyathi awunayo at all plan yokuattenda to these issues, because each time ku reportwa kuma officials asemzinyathi sekufike kwisigaba la khona before bebelobethi ezabasebenzi nabo baneyinkinga kuhamba bengaholi kuhamba banayo even umfaniswano wokusebenza nensiza kusebenza kanjalo. Khona manjalo uMavundla uthi uyathemba ukuba umkhandlu wasemzinyathi uzothatha izinyathelo mayelana nalolu daba. Kuse Greytown water treatment plant ila amanzi afike ahlanzwe khona ukuze sikwazi ukuthi siwaphuze emakhaya ethu kwenzeke nakho konke okufanele kwenzeke ngamanzi. Izathu ke esenza ukuthi ngibela namhlanje ukubuka amaloli lawa agcwele la. Amaloli lawa la njengoba ebonakala nje awana masondo, awasebenzi. Okubhlungu ukuthi abantu emakhaya njengoba sikhuluma abanawo amanzi. Lana sifica amaloli awu7 ahlela akhishwa amathaya amanye awanamabhetri. Amanye njengoba kubonakala nje lile awazi la ligcinene nokuphuma le ebantwini. Isimo ke sibhekene naso ke sithi ke kuyiqiniso ukuthi asinawo amanzi kodwa kunamaloli avaleleke la awasebenza abantwini asilethela amanzi. Ilokho nje sikhala ukuthi sinethemba ukuthi umzinyathi mhlambe usuzolalela masubuka le story ucabangele abantu basemvoti abadinga amanzi. Imeya yomzinyathi Phawulile ngalolu daba. uPetrus Ngubane uthi ukuhamba kwagesi kanye neCOVID-19 ikona okudalile kakhulu umonakalo kule ndawo. Makunivula umfula ungenisa amanzi angena kuma sewer plants ethu abulale futhi kanjalo nemshini esebenza ukuphehla indle. Lokho futhi kuyenzeka ngenxa kagesi ukuhamba nokubuya kagesi. Kade ungakabenze konke lokho kade ungekho inkinga singenankinga. Bekuhamba nje kahle ingekho inkinga ebonakalayo. Kodwa emva kuba kuqala lento ye-load shedding, emva kuba kuqala lento ebekhona yokuba kube khona uphaqa uvala kwezwe bahlala abantu emakhaya abaningi yaqala ke inkathazo yokuba konakaleke izinto zethu ngoba
sebebaningi abantu abadinga amanzi, baningi abantu abadinga ukuba basebenzise futhi ukulahlwa kwetshele entaba kulezi indawo. Ezindabeni ze1KZNTV ngibika ngisemvoti. Ukuqinisekisa kobufakazi obethulwe phambi kwenkantolo kamantshi yaseThekwini ikhona ukuhlehlisa ukukhishwa kwesinqumo ngesicelo sebheyili somshayeli weloli eladala ingozi emgwaqeni M41 ngasemhlanga KwaZulu-Natal. Namuhla kumshushisa kanye nommeli kammangalelwa bethulela imantshi itatimende esifungelwe umseshwa wecala kanjalo nommangalelwa noveza ukuthi uzowaphika amacala kabe kwewona. Leli cala lizobuyela enkantolo mhla zingama-31 kwephezulu. Kungahle kuboshwe abanye abantu malungana necala elibhekene nomshayeli weloli eladala ingozi emgwaqeni M41 ngasemhlanga ngasekuqaleni kwenyanga ephezulu. Lokhu kuvezwe umshushisi nobefunda incwadi efungelwe yomphenyi wecala. Phakathi kokunye okuvele kule ncwadi abeqinisekisa ngayo ukuthi uSithulile Zulu akayitholi ibheyili, ukwanda kwesibalo sezimoto ezalimala, ukwanda kwegameko eyifuze lezi kanye nokuthuthumela kwabathinteka ngesikhathi kwehlala ingozi. The state has a strong prima facie case against the applicant and the investigation is still pending. Should the accused be granted bail, there is a possibility that he may continue to drive either for his current employer or new employer. This creates the risk of the accused endangering other road users, as the court will not be in a position to endorse or suspend his driver's license at this stage. In terms of Section 60, subsection 4, subsection B of the Criminal Procedure Act, his attempt to evade his trial. There is a risk of not standing trial, as this is a very serious matter and carries the likelihood of a term of imprisonment. The approximate value of the damages at this stage is in excess of 500,000 rands. The witnesses are highly traumatized after the incident. Some of them are suffering from severe flashbacks. They are very afraid. There is a very strong possibility of further persons being charged in this matter, and due to the connection between these individuals and the accused, there is a serious risk on the life of the accused, or there would be a concerted effort by these individuals to influence him to evade trial should he be released on bail. The accused has also not been very forthcoming with regard to details of his employer or telephone details, etc. He has been non-cooperative. Sekungokwesithathu uZulu evela enkantolo ngenhloso yokufaka isicelo sebheyili, kepha singaphumi isinqumo. Namuhla ubemelwe ummeli omusha oyimele njengoba ke phambilini wabeke emelwe owamahala. Kuvelile ukuthi ubeqashwe yinkampani uEMVOTI kanti uyimisele ukwaphika amacala. Udalule ukuthi ke wabaleka endaweni yesigameko walibangisa eRichards Bay njengoba ke ayisabela impilo yakhe, kepha waxhumana nomfowabo oyiphoyisa wabeke esemnikela emaphoyiseni. I deny the allegations leveled against me, and consequent there, I will be pleading not guilty to the charges preferred by the state. Page 2, paragraph 2. Notwithstanding my intended plea, I exercise my right to disclose the full basis of my defense at the pre-trial conference after the state has completed its investigations. I'm advised that this is generally the stage to do so when the matter is deemed to be trial ready, and thus I submit that I continue to remain innocent until proven guilty. I deny that there exists a likelihood that if released on bail, that I will endanger public safety or any person in particular, let alone commit further Schedule 1 offences whilst on bail. The fact that I have no criminal history attests thereto and negates that likelihood. Paragraph 16. With respect, cognizance must not be lost and an armchair approach must be avoided in terms of the fact that while the gravity of counts 1 and count 2 are indeed severe, both counts pertain to a single act of a truck crashing into numerous vehicles during peak hour traffic, purportedly where brake failure is suspected to be the cause of same. Amaphepha alethwe enkantolo ummeli kammangalelwa okwezincwadi zokushayela kanye nePDP kuholele ekutheni kuhlehliselwe iviki elizayo ukuqhubeka nalesi sicelo njengoba ke umbuso usadinga isikhathi sokuwacubungula ukuthi ke ngakube asemthethweni kazise uvezeke ukuthi alahleka ngesikhathi kwehla ingozi. The matter is to be postponed at this stage to enable the state to verify certain new documentation that was handed to the state by the defense. Your Worship, it must be placed on record that one of the state's requests was that the original driver's license and public driver's permit be handed to the state. Your Worship, I have been advised by my learned friend that the accused is not in possession of these originals. We have been led to believe that they were apparently lost in the collision. Your Worship, however, this is now news to the state. Umbuso uphinde waveza ke ukuthi kunowesifazane
owalahlekelwa umntwana engakazalwa ngenxa yale ngozi. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siye itolo umbukeliso ubuye sibuye nezinye zindaba zethu. Nina bakambombo ushomnyama sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona indaba esithi ize zihamba phambili namuhla. Ubhuntshile ukuketula Imeya.Iseyinkinga Eyamanzi emvoti kanti liphinde lahlehlelo wengozi yeloli eThekwini. Iqembu likakhongolose ANC liphinde lanqoba ukhetho lokuchibiyela kuward 8 endaweni yaseXhopo ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lolu ukhetho lokuchibiyela luza ngemuva kokuthi ke kudluleke emhlabeni ikhansela lale ward leqembu le-ANC ubabhekile Mpungose ngemuva kokuxinwa ukugula isikhashana. Okhulumela ke leli iqembu KwaZulu-Natal umafika Ndebele uthi bahlabeke umxhwele uma ngabe iqembu likakhongolose liqhubeka nokwenza kahle. Liphinde lazidlela amahlandla iqembu likakhongolose ngokuthi linqobe kukhetho lokuchibiyela obelibanjwe kuward 8 eXhopo ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lolu khetho lokuchibiyela luze emva kokuthi kudlule emhlabeni ikhansela lale ward leqembu le-ANC ubabhekile Mpungose owaxinwa ukugula isikhashana. Okhulumela iqembu le-ANC esifundazweni umafika Ndebele uthi bayathobeka bengukhongolose futhi bashayela ihlombe isenzo somphakathi sokuqhubeka nokwethemba iqembu le-ANC. Sukhongolose sithi asithathe leli thuba sibonge wonke amalunga ethu, umphakathi, ubuholi balesasifunda kanye nabo bonke abantu abaqinisekisile ukuthi ukhongolose uyaphumelela. Uqhube wathi bazoqhubeka nokubeka izinkinga zabantu phambili ngokuletha ingqalasizinda lapho idingakala khona. Sukhongolose sisibophezele ekutheni sizosebenzisa lokunqoba ukuqinisekisa ukuthi siletha ingqalasizinda kubantu, siphendula inkinga zabantu. Ikhansela lethu elikhethiwe kuyomele lihlale nabantu, lixoxe nabantu, lithathe konke kubantu bese libuyisela kubantu uma kunezidingo zokubuyisela izimpendulo. Ubuholi besifunda nobuholi bazwelonke kuyoxoxwa nabo ukuze kuze ingqalasizinda uqinisekisa ukuthi siyabathuthukisa abantu base ward 8 nabantu base Herigwala yonkana. Sukhongolose siyabonga, siyasithoba kubantu. Kuzokhumbuleka ukuthi iqembu likakhongolose like lathwala kanzima ngokunganqobi kukhetho lokuchibiyela ezindaweni eziningi zakulesi sifundazwe. Kodwa njengamanje kubukeka likwazi ukubuyisa amawadi ikakhulukazi lawo obekungawabo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mandosicele ngisesayidi. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu esikwele sakaMthetho Empangeni eNyadele kaMthaniya Uyengo High School Amos Khumalo uthi okwenziwe ngabafundi ababekade befunda kulesi sikole ngokusiza labo abaswele ngomfaniswano wesikole kuyabajabulisa kakhulu. Ikhuluma neziko le indaba le1KZNTV uMashobane uveze ukuthi lokhu kuzonciphisa nezinga lokulova kwabafundi esikoleni ngenxa yokweswela umfaniswano. Abafundi abahlukene abaphothule umatikuletsheni esikoleni Uyengo kwesakaMthethwa abakakhohlwa yilapho besuka khona njengoba behlanganisa imali bathengele labo bafundi abaswele imfanisano yesikole ukuze nabo bazibone befana nabanye abafundi. Abafundi abangaphezulu kwe10 bathola imfaniswano emva kokunikelelwa yilabafundi. Inhloso yethu ukuthi size la esikoleni ukuthi besibuka ukuthi uma umfundi esesikoleni kuyenzeka uthola ukuthi umfundi akanayo kahle imali ekhaya, abazali uma bengakwazi ukumsiza then ugcina umfundi esehluleka ukuqhubeka nokufunda ngenxa yokuthi mhlawumbe usiyazenyeza ngesimo sasekhaya. So sike sahlangana ke sabacabanga ukuthi kumele sibalekelele ngeuniform ukuthi sicontribute ama 150 ukuze bekwazi abafundi ukuthi bethole uniform bafunde kahle bengenazo inkinga begcina sebefana nabafundi bonke. I-contribution ade siyenza ebe 150 per umuntu besiyenza njalo ngenyanga sigcine sikwazile ukwenza imali e-9,700 ngayo sakwazi ukuthengela abafundi abawu11 amajezi
othayi, amashirt, amabhlukwe, iketi, icathulo namasokisi. Uthisha enhloko walesi sikole Amos Khumalo uzwakalisa okukhulu ukujabula ngokwenziwa yile abafundi. Waphinde wazwakalisa ukuthi lokhu kuzokwenza abafundi bangalova esikoleni baphinde nabo bazibone befana nabanye babe nokuzethemba. Nokho ke babasizile abantwana ababonakala behlwempu ngoba lokho ukuba bangafani nabanye abantwana kubenza belekhe i-confident bebe ne-low self-esteem bese kuthi nokuza kwabo esikoleni bangabisiyona into abayikhuthalele kangako bese kwanda ne-absenteeism nokungenzi kahle ezifundweni uma ngalokho bephutha lokho ukuthi babenze bebe bahle kuyabakhuthaza ukuthi beze njalo esikoleni bese bekwazi futhi ukufunda bese kuthi ke kubona ke laba abacontributile sibonga kakhulu kubo ngoba bayingxenye yomphakathi bayasasi nesimo sala esikoleni nanokuthi ke besafunda nabo isimo besinjani. Nokho ke i-uniform isishintshile kodwa bakwazile ukuthi bangene kuma suppliers bakwazi ukusitholela i-uniform okuyona yona. Labafundi baqhuquzele nabanye uba basiki iphethini kubo bangakhohlwa la besuka khona futhi baningi abafundi abadinga ukulekelelwa esikoleni ikakhulukazi esemakhaya. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo kwesakamthethwa. Kabanakalo uTransnet esiyengene eseThekwini KwaZulu-Natal ibungaza ukukhipha nokungenisa kulelo mthamo ezimoto ezibaleleke enkulungwaneni ke ezingamakhulu ayisithupha 600,000 ngora semzini. Ekhuluma ngesikhathi ke kuqhubeka nomcimbi lo isikhulu ke siphezulu kulona ke lolu phiko laseThekwini uL Peters uveza ukuthi lokhu kukhomba kokunqoba kubona njengoba bebaphoqeleke ukusebenza ngokuzikhandla nokushintsha indlela bekade besebenza ngayo ke izinto kusukela kwahlasela kigcone lo ukhuvethe nokunye kokuphazamisa ukuqhubeka komsebenzi wabo. Kube uyinjabulo kwabenkampani uTransnet kanye neyinkampani ekhiqiza imoto ngesikhathi beqopha umthamo weimoto ezingu-600,000 lokhu kuhlanganisa ke eziphumayo zibheke emazweni angaphandle kanye ke nalezo ezingena kuleli. This impressive milestone is a feat that has not been achieved in the history of the car terminal. We've on average used to handle 520,000 fully built units on average per annum over 12-month period. Zibalelwa ngaphezulu kwe-15 inkampani zezimoto ezisebenzisana noTransnet ukukhipha nokufaka imoto kuleli zithunyelwe emazweni angaphezulu kwekhulu. Kuveleke ukuthi leli chweba eliseThekwini kuneyinhlelo zokudilizwa kwezinye zezakhiwo njengoba ke bezama ukuvula indawo ethe thuthu ukuqhubeka kahle umsebenzi. Well, given the current infrastructure now, but I think the port master plan speaks to this in that I'm not too sure whether you are aware of the port master plan. There's plans to demolish the berths that are behind us. There's plans to expand. Kuzokhumbuleka ukuthi lemboni ike yakhahlamezeka ngesikhathi kuhlasela ukhuvethe nokwaphoqeke ukuba kumiswe into zonke izinto kuleli nangesikhathi ke kuhlasela ikhukhula nokunye. Lokho kuphazamise kakhulu ukukhiqizwa kweimoto njengoba ke ngesikhathi siyikhukhula kulimale inqwaba yezimoto. In terms of Toyota South Africa, we have great pleasure in exporting vehicles. The improvements and efficiency that the railroad terminal has shown allows us for our business to grow, export more vehicles. Endabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Kwengena manje ntambama eyiphuthumayo isigameko sokudubula esenzeke emgwaqeni wasothungathi. Lana semgwaqeni R102 othungathi kwisigameko esenzekale khona ngesikhathi zantambama la kuvela khona ukuthi kuqhamuke imoto ebihamba ngespeed esiphezulu yadubula kwimoto yokuqala ekwazile ukuthi mayisiqhubekela iyaphambili yaphinde yaya kwenye kuwona lomgwaqo into emvelayo njengoba sibona imoto kuwona lomgwaqo kuvela ukuthi kunabantu abathathu oyedwa besifazane okwazile ukuthi yena wasinda njengoba kuyimanje esephuthunyiswa esibhedlela kade kuyimanje amaphoyisa amatasa azama ukutakula imizimba yabantu ababili okuyibona abashonele kuyona le ndawo. Kusona isigameko esifanayo kuvela ukuthi kwimoto yesibili bekunabantu abahlanu abathathu kubona bashonele endaweni yesigameko kwathi oyedwa wasinda njengoba naye ephuthunyiswa esibhedlela ongusomatekisi ukwazile ukuphuma wabaleka ngezinyawo kodwa okuvezwa amaphoyisa esikhathini samanje ukuthi bona laba bebedubula ngemoto baphinde bamlandela bemdubula. We received reports of a shooting on 101 in Tongathi.
reports indicate that a Mercedes-Benz, which was driving at high speed, bumped into a vehicle, and the driver stopped. Then the suspect just fired at the vehicle, killing 2 people instantly. 1 passenger was injured, rushed to hospital. The very same vehicle was spotted at the second instant, where 3 security guards who were escorting a taxi boss were shot and killed. The security boss managed to dive off, but reports also indicate that suspect followed him shooting at his vehicle, injuring another security guard whom he was driving with. But the boss himself said to have managed to escape. We have dispatched a team already to try and trace the vehicles which were spotted, and the search is still on. Uphenyo lwamaphoyisa luyaqhubeka. Kuteboho Sibisi, ngibika kusothongathi. Ake siphinde sithi shelele itolo umbukelo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge nebesolo siphinde sinamukele nazo kwezona ndaba esithi izobe ezihamba phambili namuhla. Ubhuntshile ukuketula Imeya.Iseyinkinga Eyamanzi EMVOTI kanti liphinde lahlehlelo wengozi yeloli eThekwini. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bizo 18.16 cents kwidola laseMelika bengu 22.35 kupondo waseBrithani bengu 19.80 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibe $1,976.73 ounce, kuthi intengo yoil ongahluziwe bengu $76.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lekhilikithi lemidlalo yosuku olulodwa uThemba Bavuma ukholele kutheni ulwazi abaluthole kuchungechungo lemidlalo abadlala neWest Indies luzobasiza kakhulu kuyena neqembu lakhe uma ngabe sebedlala kuchungechungo lomqoka neNetherlands. Ama-Proteas asendaweni esishagalolunye kwiloga ye-ICC Cricket World Cup Super League kanti adinga ukuba ke ngelinye ke lamaqembu ayisishagalombili aphezulu ukuze azibekisela indawo kwindebe yomhlaba ezodlalelwa ke-India kusukela ngonyanga kaMfumfu kuya kuLwezi. Uma ngabe ehluleka kwenza lokhu uzomela ke adlale kumqhudelwano wokuhlunga ozobanjelwa kwezweni lase-Afrika elaziwa ngeZimbabwe kusukela ngomhla zili-18 kuNhlangulana kuya kumhla ziyisishiyagalolunye kuNtulikazi. Uchungechunge neWest Indies luphela ke zibambene ke ngelilodwa ngapha nangapha kodwa bekungadlalelwa amaphuzu kule mdlalo. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa. Iyake nina bakaqamba lankomo zilahlekele zodliwa umdlebo kaSoshangano kwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu.